Sanibonani guys, igama Nqobile nginiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-26 June. Ayibo guys, nango-ke uZethu hleli nomngani wakho uMaNgcobo ne-wedding planner guys. Bazokhuluma ngokuthi umshado-ke kuzomele kudliwe kudla kuni. Usiyasho kuMaNgcobo ukuthi hhayi, makube khona ama-prawns, ukudla nje singakujwayele thina lesigodini sasokhambeni. Wamane wathi uZethu ngeke, akube khona amadombolo, ukudla kwesintu, ukudla umphakathi okujwayele, ngoba ngampela ngisho uSifiso ukuba bekhona bezoyiphikisa leyo. Hhayi, waqeda wayikhuza ugirl, eyikhuza vele selikhulumile igama-ke likaSifiso. Guys, kuthe kusanjalo-ke kwabe kufika-ke abazali bakhe, basho bathi hayi bo, bani lo manje osivakashele? Washo uZethu ukuthi hhayi, i-wedding planner-ke le. Wathi hayi bo, khuzeka phela sisi, ngithi ukuze nesaga siyasho ukuthi-ke umakoti akumele angandlale umyeni engakafiki. Wena wasuhlela manje umshado ungakafiki ngisho amalobolo le ekhaya. Washo uZethu ukuthi khululeka mani nobaba uyeza uShobane lekhaya, semgqeni owodwa sinayo, sicabanga ngokufana, siyawufuna sobabili lo mshado. Hhayi, wafakaza-ke ngampela kuma wakhe, washo ukuthi hhayi kulungile vele siphuma laphaya kumetron usinikezile incwadi yamalobolo, bayeza omalume-ke bakaShobane kule mpelasonto. Hawu, uZethu wajabula-ke ebona kahle ukuthi ngampela usezoshada. Kubuhlungu kodwa-ke guys, ngoba ngale emndenini wakaSifiso kakubheka kubuhlungu, isimo sekhaya sikho kahle njengoba uSifiso engasekho. Iy'ngane ziyadabukisa, iy'ngane zinosizi. Hhe, ufunda iy'ncwadi uyabona ukuthi nje ijamele i-exercise kodwa akukho lutho olungenayo, khumbula umfowabo. Hhayi, ecofa ifoni uyabona nje ukuthi uyaskrola nje uvusi kodwa ayikho lento ayiskrolayo, uyikhumbulela umfowabo. Fikile kumaNkwanyana kubona wathi sicela ukukhuluma bandlanani. Nangampela-ke bahlala phansi, wathi lalelani, ngiyazi ukuthi bekade nginganinakile sonke lesi sikhathi, nami bengisayiphathelwe i-stress sami, ngisadingidela nami iy'nkinga zami. Bathula. Wathi uNomalanga, manje uhamba nini? Wathi angizwanga. Wathi uzoshiya nini? Phela ngiyabona ukuthi ubuyile la ekhaya ngoba nakho uze ukuzofihla ubhuti laphaya. Manje njengoba esengasekho kubhuti and usengcwatshiwe, wena usazohamba ushiya angithi nini ugogo? Wathi hawu, bata bami, soze ngayenza leyo nto. Ufuna nje ukunithembisa ukuthi angiyindawo mina, ngizohlala nani, ngizonigada, ngizoqhubeka ngenza umsebenzi engangikwenza ngesikhathi-ke uSifiso esasekhona. Hhayi, bajabula kabantwana, kodwa futhi kunako ukuthi isikhala sikabhuti wabo sikhona guys. Hhayi-ke uMaNkwanyana guys uhambile police station, mefika khona-ke wathola uconstable. Constable-ke wachaza ukuthi hhayi, icala likaSifiso basalibambile impela. Wathi kanjani ngoba ubhizi uShobane uyehlenyuka uyashabasheka lapha emgaqweni, akaboshiwe ngani? Wachaza uconstable ukuthi hhayi, uShobane uthola ibheyili kodwa kusho lokho ukuthi-ke usegwetshiwe, kusazophinda kukhulunywe enkantolo ukuthi ngabe uyaboshwa yini noma cha. Wathi yena vele umsebenzi wenu nina niwazi, uSifiso unikele ngobusha bakhe, wasebenza waze wagoba la police station, kodwa nina nikwazi ukuthi umbulali wakhe agcaluze nje kanjalo. Wathi hhayi, akulula njengoba ucabanga wena maNkwanyana. Wathi usho ukuthini? Angithi namazi umbulali wakhe uShobane, yini nisayiphenya vele? Wathi ukuthi yabo, angeke ngikuchazele into ey'ningi, kodwa engingakusho nje ukuthi wena hamba uye ekhaya uyophumula, mina mekukhona okuvela ukusha ngizokufonela. Ayi, nangampela uMaNkwanyana wacasuka guys, waphindela emuva. Emva kwesikhashana nje kwafika-ke ukapteni guys ephethe ibhokisi eligcwele iy'mpahla zikaSifiso. Kukhona ngisho isithombe ney'mpahla-ke zokugqoka zakhona e-police station. Theme efika khona uMaNkwanyana lathi heqe uvalo ebona isithombe sakhe ney'mpahla zakhe. Hhayi, wahlala phansi. Washo ukapteni ukuthi-ke icala likaSifiso libucayi ngoba bathi uShobane bekade eyivikela. Wathi eyivikela kwini? Wathi cha, ukuthi phela uyena wafika wahlasela lapha ekhaya, yingakho-ke kuthiwa-ke i-self defense. Wathi kodwa sizokwenza konke okusemandleni-ke ukuthi sililandelele leli cala, ebese-ke naye uShobane athola isigwebo esimfanele. Hhayi-ke guys, hambile uMaNkwanyana wayekamereni wazigona-ke izimpahla zikaSifiso wakhalela kuzona. Kubuhlungu guys, azi kahle ukuthi usegona nje iy'mpahla kuphela, usezwa nje iphunga la-perfume yakhe ey'mpahleni zakhe zokugqoka, yena siqu sakhe asophinde ambone. uZethu kuyahleka yena ngala, uZethu uyaqhephuka uZethu. NoShobane-ke ngala usefonela umngani wakhe, uyasho ukuthi hey, buya uze ngapha eNatali ngoba ngizoshada. Usethi umngani wakhe hhayi bo,
ushade uZethu. Uthi ehe, uthi hayibo usungimithisile lo muntu, wasuphuthuma kangaka. Wathi hhayi uZethu umuntu wami yabo, ukuthi nje sekumele manje ngifake isigxivizo ukuthi kubonakale ukuthi ngampela owami. Wathi hhayi kulungile-ke ngizofika ungakhathazeki. Akasamtsheli umngani wakho ukuthi nje ngizoshada nje, hayibo nginecala elilengayo ngibulala umuntu. Akasakusho lokho, uyathula nje. Umngani wakhe kube kuyi-drop ifone, Shobane wathatha ama-earphones wawabeka ey'ndlebeni, okusho khona ukuthi ubhuti ngeke uyagobisha. Yabona ma ngathiwa uyamshada uZethu, angiboni ukuthi like i-relationship yabo isazofana njengakuqala. Lezi y'londa lezi guys, engathi ayikakapholi kahle, basheshe bagagamela ngoba uShobane akasakwazi ukuthi ahlale nje endlini kuthule. Sengathi ngaba khona into emdistract-ayo njengomculo ukuze nje akwazi ukufunctiona ngosuku nosuku. Then-ke uZethu yena uthi ungena emshadweni nomuntu okanjalo, usadinga ukuphola uShobane naye ngokwakhe, usadinga nje ukuhamba ama-therapy, owatwati, o-counselling, bonke labo dokotela bethi ukuthi ukumnikeza naye-ke usizo olwabo abalifundele professionally ukuze akwazi ukuthi abile uShobane ayewuyena before. Guys, kunzima. Akupheli-ke lapho. uMaNgcobo-ke emva kokubhadlaza-ke ibhomu yokuthi-ke le ngane leyo mfana kuthiwa uqondo okuhle akayithandisisi ngoba-ke ithanda ukuba ukungaziphathi kahle phambi kwakhe. Yabona nje imnikeza umqondo wokuthi like iyamfuna. Hhayi-ke guys, uShwabi akamneme neze. Ilahlekile-ke le ngane, imani yakhe ethi ukuduba ikhaya yahamba and isikhanjwe ngisho police station bayibheka, akekho waziyo ukuthi ishone ngalaphi. Ublame-ke uMaNgcobo-ke uShwabi ngayo yonke lento le, uyasho ukuthi iphutha lakhe leli. uMaNgcobo-ke wazama-ke ukuthi akhulume naye uShwabi athi ngicela ukusiza nami ngimbheke lo mfana. Wathi phuma nje uphele kule ndaba wena, kunjenje kungenxa yakho. Uma ukuthi-ke uMaNgcobo akasamsizi futhi kuShwabi, uShwabi usethi bheka nje uqhubeka nempilo yakho, kumnandi kuhle kunjeyaya, kodwa ingane yami idukile. Usethi hayibo khehla, wena nje uthi angingayingeni le ndaba ngithi ngifuna ukusiza. Wathi yabona wena ngiyakubona ukuthi kahle kahle into nje ubumama ayikho la kuwena, yazi yingakho inyumba nje ungazali. Wasukuma wama ngenyawo uMaNgcobo wathi ubiza bangenyumba, angithi nje kungenxa yakho. Iphutha lakho phela leli ukuthi mina ngingabi namntwana ngibe yinyumba. Angithi wena wathi ufuna i-trophy wife, unkosikazi ozoba indondo lo yebukwe izwe lonke, ungazali. Manje usuzothuka mina. Wathi ungalinga usukume ume ngenyawo uma ukhuluma nami. Wathi na ungalinga ungithuke, kusho uMaNgcobo. uShwabi wavukwa yiqunga lakhe-ke lokushaya umuntu. Thesuka lapho waphefumula njengebhubesi ephefumulela ebusweni bakaMaNgcobo. Wathi uMaNgcobo ungakulinge, yeyi weShwabi ungakulinge. Kubonakala nje ukuthi isibhakela sesondize emoyeni maduzane. Guys, aphela lapho-ke amazivela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.